Ndenzeka izolo. South Africa. South Africa. Ingiyisaba bafethu. Ushuthi ngiyaphuma ngomgqibelo wentambama ngabo 5, ushaya u6 kanjena. Ngidlule la kwenye indawo la eZansi kuthiwa iKennedy yabo. Nokucupha khona ngifihle khona ikhanda. Ngikuphuma mase ngibuyela eForeman. Mangithi ngibona omunye usisi lapha eshem. Lo sisi uyambona mfethu umuntu okhathazekile, yabona ukuthi lo sisi lo ikhanda lakho uyathulula nje yabo. Uhlangene kuningi. Mina ngile gengile mfethu uyithulilayo yabo. Lo sisi lo kuyindlandla le yabo. Kwancane mina mangikubingelelile ngaphandle uma ngikwazi. Yabo. Noma ngibona ukuthi uyangibingelela yabo. Isikhathi esiningi ngijwayele ukudlula mina. Lo sisi lo avela ngibingelele kuqala. Ngivume nami athi njani ebhodi ngithi ngiyaphila. Adlule yabo. Ngidlule nami ngiwelele ngaphesheya. Bevele sengizongena khona eForeman. Ke kuthe ngi-off anganomgqibelo ntambama lapho ngakusasa ngesonto. Izolo njengoba ngichaze into eziningi kangaka izolo. Ngikuphuke ngisambile ebusuku yabo. Sashona eKennedy. Yabo ngomgqibelo. Ngayele eKennedy ngavuka eKennedy ngakhuphuka. Ngabo 10 kanjena. Ngase silophinde ngimbone same place ngimbone khona. Wedile kodwa lesikhathi lesana yabo. Manje umile ngathi uyagibela. Yabo. Uma ngiwela ngiya ngakhona. Leso sila ngiyambona no lesizwe izolo phela lona yabo. Angibone naye yabo. Ngikhuphuke mina ngimedlule ngiyakubona. Abawu3 ubhoti nasaba u2. Lo sisilona vele yakhuphuke naye yabo. Uze ngangimini. Angibingelele futhi. Athi njani ebhodi. Ngithi mina ngiyaphila. Bese ngithi mina kuyena sisi akusi wena lo kade udilika la ezolihlangana la. Athi mina indaba. Ngithi sisi nikwenze njani? Ntakama. Athi bhuti angazi ukuthi le ndaba ngiqale ngakuphi kodwa ngathi inkosi ikhombe wena ukuthi wena umuntu ongangisiza kule nkinga engibhekane nayo. Angazi ukuthi ungakwazi ukungisiza. Ngithi ngiyibheka lento lo sisi usithini manje ngizomsiza kanjani mina umuntu engamazi kanjani. Ngithi sisi wami ngicela udlale udaba lakho. Yini kwenze njani? Ngibeke isithombeni phela ngazi nami. Kuza kanjani into engingayazi? Avela athi lo sisi lona. Bhuti wami le ndaba le angazi mele ngiyiqale kanjani ngoba uma ngiyichaza kuvele kuhlika inyembezi. Ngithi zama phela summarize phela okuncane phela ongibeke emqondweni ukuthi kwenzakalani. Yini le ngaka? Usizo lani lo dinga kumina? Kuthe kusenjalo sisi lo mfethu. Ngani siyakhuphuka. Useyakhala. Kuvele kuqhamuka imoto. 4x. Imncuke lo sisi lona. Ime le moto lena athi lo bhodi lona. Iyona into yaziyo amadoda. Athi gibele emotini. By force yabona nje ukuthi akahleki lo bhodi. Amncuke angena lo sisi lona. Kodwa yabona ukuthi akathokozile neze. Yabo. Ishayizulu lo bhodi imoto. Ngisale nombuzo odwa kumina ukuthi yini kwenze njani lo sisi lona kungabe uyahlukumezeka ukuthi andweni alona okanye lapho ke endleleni ngiyazibuza ngiyayiphendula ngoba phela angazi cine ngachazanga ukuthi yini inkinga yabo. Kunzima.
Hayi kunzima ngifuna ukungasho. Namanje angazi yabo. Mhlawumbe ngisazombona but hayi kunzima.